la thizeni ngingasho ukuthi naye useyingxenye yempilo yami. Okay. Yes. So ubhuti lo unomuntu ajola naye. Ekujoleni kwakhe nalomuntu lo muntu lo untombi yakhe umnganami. Okay. Yes, so sikhonza nayo futhi intombi yakhe. Manje le ntombazane le into ezenza kulo bhuti azikho right. Kanti lo bhuti lo ulungile uyenzela yonke into nje uyiphethe kahle. So yona indlela yenza ngayo izinto zayo uthatha nemali yakhe ibuyenza into ezingekho right ngazo. Usisi lo sisonta naye. So kunomfundisi ofikile endaweni yethu la ekhaya eMayville. Lo mfundisi njengoba kumiswe le tende leli umnganami usejola nomfundisi. Okay. Yeah, manje njengoba ejola nomfundisi lo uqamba amanga kodwa njengomngani wentombi yami abasonta naye. Oh okay. Mhlawumbe khona okuthize okuningana omazela kona njengomngani kamuntu wakho noma umazi nje ngokumbona kuphela. Ngimazi ngokumbona behlezi behamba naye beclose uma beyesontweni kanje ngoba kwesinye isikhathi banakho ukungena ebusuku esontweni beze bebuye ekseni. Oh bahamba ebusuku boba u2 baya enkonzweni baya emkhulekweni baze babuye ekseni. Yeah. Oh okay, no ngiyakuzwa. So kunodaba la afisa ukuthi akudlulisele lona. Konke afisa ukukwazisa yona. Ngiyacela umuphe isikhathi sakho umlaleli uthi ufisa ukuthini. Yebo inkinga as long ngiphule nje inhliziyo. Wakusaba ukuphuka inhliziyo? Kunzima ukuphuka inhliziyo ngesikhathi sami. Awuyena umuntu ophola kalula? Yebo kuba nzima. Oh okay. Buka lapha ekhaya ngiyafisa ukuthi ngikukhumbuze ukuthi kusane special namanje lapha kwimpande zama-Africa siziphele ngomhla ka-50 ujola nomfundisi. Ukuthole nini lokho nithi ujola nomfundisi? Ngoba mina ngikwazi lokho. Uhleze esontweni ethi uyosonta abuye ekseni angangitshela indaba zokuthi alikazi isonto liphuma ekseni. Njalo isonto liphuma ngo-11 ngo-10. Alikazi liphuma ekseni. So usineme ngabe sekuphuma isonto bayahamba nomfundisi ngaso sonke isikhathi. Wena ukuthola kanjani lokho ukuthi banokuhamba? Phela mina ngithi ngisonta nabo and nginabo nofakazi ngoba akukanye akukabili akukathathu sekaningi lento eyenza usine. Njalo mengabe kuphuma isonto bayahamba nomfundisi. Yonke engizama ukuchazela ukuthi ungabuze uwest isikhathi sakho ulibele uhleli nosine. Mina ngikhona ngingakwazi ukuthi ngikuphathe kangcono ngoba ngiyakubona umoya ukuthi wena umuntu olungile. So usine akayena umuntu o right for wena. Imina engakwazi ukuthi ngibe right for wena. Manje ngingasizakala kanjani ngoba phela usine ngiyamthanda. Lokho nje ukuthi wena usenhlizweni yakhe and uyafisa ukuthi akunakekele kangcono. Yeah. Lokho awukuzwa sidalo nakho. Ngiyakuzwa lokho akushoyo kodwa engingavumelani nakho ilokho ukuthi phela ngoba vele umngani wakhe. Obvious njengoba umngani wakhe yena banelo lokhuzanakazi ukuthi yena semshaya emva kwendlebe. So khona asekubona yena lokhuzana ngakubona. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngidumele kakhulu because ngiyazama ukumkhombisa ukuthi umuntu anaye esikhathini uzothi athole izifo athole ukuthi oldi ingane ngezone zakhe ngenxa yokuthi akafunanga ukungilalela. Manje ngizizwa ngibhlungu kakhulu because mina nginalo uthando lakhe. Okay. And luningi and bengamvezela mengabe sesihamba ngendlela yethu abone la ukuthi umuntu osifazana onjani. Kodwa mengabe sekhuluma kanjena ngizwa ngiphatheka kabi kakhulu and angazi ukuthi ngingenza njani.